Ingabe ukholwa ngempela ukuthi umsebenzi onzima uletha ingcebo? Uma kunjalo, kungani umuntu owakha izindonga, ovuka ngaleSihlanu ekuseni ehlala engumuntu ompofu? Kungani othisha, abahlengikazi noma abashayeli bezimoto ezithutha abantu, abasebenza kanzima kabili kunalokho, beqhubeka bephila benesikweletu esibakhathazayo? Nami ngake ngakukholwa lokho. Kwaze kwaba yilapho ngithola ukuthi inotho ayibonakali emehlweni, ayiqondakali. Iwumkhuba. Ilula kakhulu kangangokuthi kubonakala kungenangqondo. Kodwa yangikhipha ezikweletini ezinkulu kunemali engangiyihola ngonyaka, yangiqondisa engcebweni yami yokuqala yamadola ayisigidi esisodwa. Namuhla ngikudalulela lokhu. Ngafunda ngendlela enzima ukuthi imali akulona nje iphepha noma izinombolo. Ingamandla. Njengawo wonke amandla, idlidliza ngezinga elithile. Ngaphandle kokuhambisana okufanayo, ingafika, kodwa ishelele njengamanzi ezandleni zakho. Yilokho okwenzeka iminyaka eminingi. Ngasebenza, ngahola kancane, ngaphila nginesikweletu, futhi angikaze ngiqonde ukuthi kungani kwakunzima kangaka ukubamba imali. Mhlawumbe nawe wake wabhekana nalokho. Uyamukela umholo wakho, futhi ngaphambi kokuphela kwenyanga, usuke ungasatholakali. Noma wonga, kodwa kuvele isimo esiphuthumayo, imoto eyonakele, isikweletu esingalindelekile, noma isikweletu esidala sivele futhi. Bese uzibuza, kungani kunzima kangaka ukuchuma uma ngizama kanzima kangaka? Impendulo, ukudlidliza kwakho. Ngikhumbula ngihola cishe amadola ayizinkulungwane ezine ngonyaka futhi ngikweletha cishe amadola ayizinkulungwane eziyisithupha. Umthwalo wokuphila nesikweletu esiningi kuneholo. Ngazibuka esibukweni, ngabe ngizohlala nginjalo njalo. Ngisinda nje, ngaphandle kwenotho. Angizange ngiqaphele ukuthi ngangidlidliza isikweletu, ukwesaba, inswelo. Ingqondo yami yayivuka icabanga ngokushoda, ilale icabanga ngezikweletu, futhi ichithe usuku ibalekele izinkinga. Wake waqaphela yini ukuthi uma ukhathazekile ngezikweletu, kuvele izikweletu ezingalindelekile ezingaphezulu? Akukhona nje ukuqondana. Yileyo ndlela ukudlidliza okusebenza ngayo. Okukhiphayo uyakukhanga. Abantu abaningi badlidliza ukukhathazeka, ukwesaba, nokungazethembi impilo yabo yonke. Akumangalisi ukuthi imiphumela yabo yezimali ikukhombisa lokhu. Umeluleki wangikhombisa okuthile okwaguqula impilo yami unomphela. Wadweba uhlamvu wathi, lolu hlamvu luyisimiso semiphumela. Alikaze liqambe amanga. Liwukubonakaliswa kokudlidliza kwakho kwamanje. Ngaqaphela ukuthi ngangidinga ukungaguquli umhlaba, umsebenzi wami, noma ngithole isisombululo esimangazayo. Kwakudingeka nje ukuguqula ukudlidliza kwami. Ngangilungiswe endaweni engalungile. Cabanga ngakho, uvula umsakazo futhi uzwa kuphela isiteshi esilungiswe kuso. Ukuze ulalele umculo weclassical, awushintshi uye kumculo werock. Okufanayo kusebenza emalini. Ufuna ingcebo, kodwa ulungiswe ekushodeni. Ulindele ukuzwa ini? Ulindele ukuthola ini? Isayensi iyakufakazela lokhu. I-quantum physics ikhombisa ukuthi yonke into iyadlidliza, kuhlanganise nemicabango nemizwa. I-neuroscience iqinisekisa ukuthi imicabango ephindaphindwayo idala izindlela zobuchopho ezibumba ukuziphatha. Ukuphindaphinda ukukhathazeka nokushoda nsuku zonke kuqinisa ukuxhumana okukubambela kulo mjikelezo. Ukucabanga ngobuningi nangezisombululo kudala ukuxhumana okusha, okuholela emathubeni ayengabonakali ngaphambili. Ngabhekana nalokhu ngokwami. Lapho ngiqonda ukuthi ngidinga ukuguqula ukudlidliza kwami, ngaqala ukubuza, ngingayithola kanjani imali eyengeziwe? Esikhundleni sokuthi ngisikhokha kanjani lesi sikweletu? Lokhu kushintsha okuncane kwangivulela umhlaba omusha. Amathuba akhona angivelela. Kwavela abantu abangakwazi ukusiza. Imibono eyayibonakala ingenakwenzeka yaqala ukwenza umqondo. Konke lokhu kungenxa yokuthi ngalungisa izinga lokudlidliza kwami langaphakathi. Thembeka, ukudlidliza kwakho kube njani ezinyangeni ezimbalwa ezedlule? Ingabe ucabanga kakhulu ngezikweletu noma ngengcebo? Ngezinkinga noma ngezisombululo?
Ingabe uvuka ukhathazekile ngokushoda noma ujabule ngalokho ongakwazi ukufeza? Impendulo ichaza imiphumela yakho namuhla. Ngiyazi kunzima ukucabanga ngobuningi ngezikweletu ezinqwabelene nemali engashoti. Kodwa ngake ngaba lapho, futhi yilapho uguquko lwaqala khona. Ngaphakathi ikhona indlela ebheke phezulu. Ayiqali ngaphandle, kodwa ngaphakathi kuwe, ekudlidlizeni okhetha ukukhipha nsuku zonke. Imali ingamandla. Amandla aphendula kumanani. Uma ushintsha ukudlidliza kwakho, impilo yakho izoshintsha. Kwenzeka kimi, futhi kungenzeka nakuwe. Umkhuba owaguqula impilo yami wawulula kakhulu kangangokuthi ekuqaleni ngawungabaza. Kwakumane nje ukubhala umgomo wami ekhadini elincane elingabhaliwe futhi ngiliqoke nsuku zonke, izikhathi eziningana. Kuzwakala kungenangqondo, akunjalo? Nami ngacabanga kanjalo. Kungase kushintshe kanjani impilo yami ucezu lwephepha? Ngikhumbula inani lokuqala, amadola ayizinkulungwane ezingama-125 ngonyaka. Ngangihola ngaphansi kwamandola ayizinkulungwane ezimbili ngenyanga futhi ngikweleta okuningi. Ngangithembekile, ngahleka lapho ngikuloba. Kwakubonakala kungenakwenzeka, kungenakufinyeleleka, njengokuphila kwenye iplanethi. Kodwa ngalalela, ngalifunda ikhadi nsuku zonke, ekuseni, ebusuku, emini. Kwenzeka okuthile okungaqondakali, ngalo lonke ufundo, ngajwayela lokho. Kancane kancane, lelo nani layeka ukuba yihlaya futhi laba yithuba. Isayensi iyakuchaza lokho. Ubuchopho bethu bunesistimu yokuvuselela ireticula, isihlungi. Busikhombisa lokho esikugxile kukho. Yingakho, uma ucabanga ngemoto ethile, uqala ukuyibona yonke indawo. Yayihlala ikhona, kodwa wena wawungayiqapheli. Ikhadi lomgomo lenza lokhu, lihlela ingqondo yakho ukuhlunga amathuba, abantu, nemicabango ehambisana nalokho okufisayo. Ngokuhamba kwesikhathi, ngaqaphela ukuthi angizange ngikhethe lokho engangikufisa ngokumane ngikufisa. Ngakudonsela kimi ngoba ngaba umuntu okwazi ukuphila leyo mpilo. Ukuphindaphinda kwansuku zonke kwahlela kabusha ingqondo yami engaphansi, kuguqula izinqumo nokuziphatha ngaphandle kokuthi ngiqaphele. Angisacabanganga ngokukhokha izikweletu, kodwa ngokudala imithombo emisha yemali. Angizange ngibone imikhawulo, kodwa amathuba. Okubalulekile, awukhethi lokho okufunayo, kodwa lokho oyikho. Futhi lokho oyikho kuncike kulokho ocabanga ngakho njalo. Abaningi bafisa ingcebo kodwa banesaba, ukungabaza, nokushoda. Ingaguquka kanjani impilo uma izinga langaphakathi lihlala linjalo? Umkhuba wekhadi uqondisa ingqondo yakho nokudlidliza okufisayo. Awukuvumeli ukhohlwe lapho uqonde khona, noma ngabe konke okuzungezile kubonakala kuphikisana nakho. Ngibone lo mkhuba uguqula izimpilo eziningi. Ngikhumbula indoda eneminyaka engama-35 ubudala, eyayinamahloni ngokuhola umholo omncane futhi ikholwa ukuthi iphonswe engozini. Ngamnika ikhadi elingenalutho, ngamcela ukuba abhale umgomo wayo wangempela. Wabhala amadola ayizinkulungwane eziyikhulu ngenyanga. Kuye kwakufana nokukhuphuka intaba iMount Everest. Kodwa wakuthatha ngokungathi sina. Walifunda ikhadi nsuku zonke, wacabanga, wenza sengathi uyakufanelekela. Ngaphansi kweminyaka emibili, wavula ibhizinisi lakhe futhi wayehola ngaphezu kwamandola ayizinkulungwane ezingama-500 ngenyanga. Lokhu akuyona into eyenzeka ngezikhathi ezithile. Ucwaningo lwesayensi lukhombisa ukuthi ukuphindaphinda imibono ngokuzwela okukhulu kudala izindlela ezintsha zezinzwa. Kufana nokuqeqesha ubuchopho bakho ukuba bube nomazisi omusha. Ngokushintsha ubuzwe bakho, ukuziphatha kwakho kuyalandela. Ikhadi alilona umlingo. Umlingo ulele ekuphindaphindeni okuguqula ingqondo yakho futhi, ngenxa yalokho, impilo yakho. Cabanga umthelela empilweni yakho. Esikhundleni sokuvuka ucabanga ngezikweletu, uvuka ufunde, ngingenamali futhi ngikhululekile ngokwezimali. Ngiwamukela amadola ayizinkulungwane eziyishumi ngenyanga. Esikhundleni sokulala ukhathazekile, ulala ucabanga ngendlu yakho yamaphupho, echazwe ngokuningiliziwe ekhadini lakho.
Kancane kancane lempilo idlulela ngale kwenkulumo futhi iguquke ibe iphethini entsha yengqondo. Umehluko phakathi kwabantu abafinyelela imigomo yabo nabangafinyeleli ulele ekubeni nezingqondo ezibambelelayo. Inani labantu abaningi libhala phansi izinhloso zabo, kodwa bese lizishiya zikhohlakale endaweni ethile. Le ndlela ayisebenzi. Kufana nokutshala imbewu bese uyimba nsuku zonke ukuze uhlole ukukhula kwayo. Kudingeka ukubekezela, ukungaguquki, nokuphindaphinda. Ngoba uguquko luqala ngaphakathi, lubonakale ngaphandle kuphela emva kwalokho. Nami ngazihlupha ekuqaleni, kodwa ngahlala ngiqinile. Futhi lokhu kungaguquki kwavula izindlela engangingasoze ngazibona. Kwavela abantu abafanele, kwavela imibono emisha, kwavela isibindi. Konke lokhu kungenxa yokuthi ngagcina ukugxila kwami endaweni eyodwa. Lo mkhuba olula, ohlanganisa inothi elincane nezikhathi ezimbalwa nsuku zonke, wabonakala uthela izithelo eziningi kunezinyanga eziningi zomzamo omkhulu ngaphandle kwenhloso. Lena yiyo amandla okuchaza okubhalwe phansi. Ngokunquma izifiso zakho, uzibhale phansi ngokuqinile, futhi uzibuyekeze nsuku zonke, utshala imbewu yengcebo engqondweni yakho. Futhi, ngesikhathi esithile, impilo yangaphandle izovumelana nokubonakaliswa okukutshalayo ngaphakathi kuwe. Abantu abaningi bacabanga ukuthi abachumi ngenxa yokuntuleka kokuzinikela, indlela, noma ngoba abakayitholi indlela efanele. Nokho, iqiniso ukuthi ezimeni eziningi, isithiyo asilele ezenzweni zethu, kodwa ezinkolelweni zethu. Ngabhekana nalokhu ngokwami. Kusukela ebuntwaneni, ngangizwa izitatimende ezinjengokuthi, ingcebo ayihlanzekile, abacebile bayababa, ngomsebenzi omkhulu kuphela nokuzidela umuntu angaphumelela ngakho. Lezi zinkulumo zangena ngqo engqondweni yami engaphansi, futhi angizange ngiqaphele ukuthi kwakuyilezi zinkolelo ezangibambela emjikelezweni wemikhawulo. Ingqondo engaphansi yakhiwa kakhulu eminyakeni yokuqala yokuphila, ngisho nangaphambi kokuba sibe nokuqonda kokungabaza lokho okudluliselwa kithi. Kuze kube yiminyaka eyi7 ubudala, sithatha yonke into njengeqiniso elingenakuphikwa. Uma wakhula uzwa ukuthi wawungahloselwe ukuba ube nengcebo, ukuthi akufanele ufise okuningi empilweni, noma ukuthi ukwaneliseka nengcebo akuhambisani, kungenzeka ukuthi namuhla uyazilalela lezi zinkolelo ngaphandle kokukwazi. Kufana nesoftware esebenza enhliziyweni yemicabango yakho, eqondisa zonke izinqumo zakho, imizwa, ngisho nezithiyo ozibekela zona. Ngahlangana nowesifazane owathola isinxephezelo esikhulu ngokomthetho, cishe $4 ezingamakhulu. Kwakuyimali eningi kunayo yonke ayeyibonile empilweni yakhe yonke. Nokho, ngemuva kweminyaka 2, kwakungasasalanga lutho ngaphandle kwezikweletu nokukhathazeka. Lokhu kuchazwa kanjani? Isizathu sicacile, imali yakhe yashintsha, kodwa umbono wakhe awuzange ushintshe. Wahlala ebambelele emandleni afanayo okushoda, egcina izinhlobo ezifanayo zokwesaba, icala, nokuvinjelwa. Lona umthelela wezinkolelo ezifihliwe. Ungashintsha izindawo, imisebenzi, noma umangale ngengcebo engazelelwe, kodwa uma indlela yakho yokucabanga ingashintshi, uzobuyela lapho waqala khona ngokushesha. Ungacabangi ukuthi lokhu kuthinta abantu abajwayelekile kuphela. Mina uqobo ngabhekana nenkinga yangaphakathi lapho seliqala ukungena imali eningi kakhulu. Ngaphakathi ngangizizwa ngingafanele, kungathi angikufanele lokhu. Ngangikholwa ukuthi kwakuyinhlanhla, ukuthi yayizophela maduze, ngoba ngangifundiswe ukuthi ukuchuma akukona okwawo wonke umuntu. Futhi umphumela, ngaqala ukuzilimaza ngokwami. Ohambweni lwaseLondon, ngachitha izizumbulu zemali emakhasino, kungathi ngangifuna ukuzilahla ngemali ukuze ngibuyele esimweni sami esijwayelekile sokuhlupheka. Lokhu kwakungekona nje ukuqondana kwendaba, kwakuyingqondo yami engaphansi kokwazi ingibuyisela emuva esimweni sokushoda engangisijwayele kusukela ngisemncane. Lena indawo eyinhloko, izinkolelo zethu zakha isisekelo esakhela phezu kwaso konke ukuphila kwethu. Zinquma inani esilibona lilungile ukulihola, lokho esikholwa ukuthi siyakufanele, ngisho nendawo esivumela injabulo ibe yingxenye yokuphila kwethu kwansuku zonke.
Futhi kungenxa yalesi sizathu ukuthi abantu abaningi bayehluleka ukuqhubeka noma befundela izincwadi, beya ezifundweni zokuqeqesha noma bezama izindlela ezintsha. Ngoba lapho kuvela ukungezwani, lapho kuvela izithiyo, ingqondo engaphansi kokwazi iyathatha izintambo futhi isibuyisele esimweni sethu esijwayelekile. Kungenzeka wake wahlangabezana nalokhu nawe uqobo. Uqala into entsha, ugcwele intshiseko, kodwa lapho kuvela izithiyo zokuqala, izwi langaphakathi liyahlebeze, lokhu akukona okwakho, kungcono ukuyeka manje ngaphambi kokuba kube kubi kakhulu, akusizi ukuphikelela, awusoze waphumelela. Leli zwi akulona ubuntu bakho bangempela, kuwuhlelo olwabekwa emashumini eminyaka adlule. Luzifihla njengokuqapha noma ukuzithoba, kodwa empeleni, kumane nje, kukwesaba okuzifihle njengokuhlakanipha. Okuyingozi kakhulu ukuthi eziningi zalezi zinkolelo zibonakala zingalimele. Imisho efana nokuthi kungcono ukuba nokuncane uphile ngokuthula noma angidingi okuningi ukuze ngijabule ingase izwakale ikhanga, kodwa uma isetshenziswa njengesizathu, isebenza njengejele elingabonakali. Ikukhiya ukuba ungakhuli, ukuba ungahloli amakhono akho, ukuba ungayijabuleli impilo yokuchichima, leyo ngaphakathi ozizwa ukuthi ingeyakho ngokufanele. Ngathola ukuthi ukushintsha izinkolelo akulona inqubo esheshayo, kodwa kungenzeka ngokuphelele. Kufana nokufaka esikhundleni iculo elihlala lidlala ngemuva. Ekuqaleni, awuliboni ngisho nendathane, kodwa ngokuphindaphinda, ukuzithiba, kanye nokuqonda, kungenzeka ukufaka ingoma entsha, uhlelo olusha olusekela izinhloso zakho esikhundleni sokuzibhuntshisa. Lesi yisixazululo sokuqeda iphethini eligibha abantu abaningi, ukuqonda ukuthi umkhawulo awukho endaweni yangaphandle, kodwa usezinkolelweni ezithule ezilawula ukuphila kwakho kwangaphakathi. Futhi umbuzo okufanele uzibuze wona manje yilo, zingaki izinqumo zakho zamanje ezingezakho zangempela, futhi zingaki ezingukubonakaliswa nje kwezinkolelo zokhokho ozifundile ungazi? Lapho seliqala ukungena ingcebo engaphezu kwalokho engangikucabanga, ingxenye yami yayingakwazi ukwamukela ukuthi kwakungokoqobo. Ngangizizwa ngingumkhohlisi, kungathi noma kunini umuntu uzongithepha ehlombe athi, lokho akukona okwakho, kubuyise. Lo muzwa wangihamba isikhathi eside ngoba ukuzibona kwami kwakusengukomuntu ongenalwazi, onezikweletu, olahlekile, futhi ongenayo inkomba. Ngisho ngizungezwe amathuba, ingqondo yami yayiqhubeka ingihudulela emuva ezingeni engangikholwa ukuthi kufanele ngibe kulo. Ngesikhathi saleso sikhathi, ngenza amaphutha amakhulu. Ngisho ngachitha izizumbulu zemali emakhasino, njengaseLondon. Ngangizithola ngisetafuleni leroulette, ngibheja imali engalingani, kungelona injabulo, kodwa ngenxa yesifiso esingaphansi kokwazi sokulahla imali. Kwakungathi, ngaphakathi, ngangikholwa ukuthi akukona okwami, ukuthi konke kuzophela maduze, ngakho-ke, ngasheshisa ukuphela mina ngokwami. Lolu ugibe lokuzibona, lusebenza njenge-thermostat yangaphakathi. Uma impilo yakho iqhubeka ngaphezu kwalokho okholwa ukuthi ukufanele, ingqondo yakho ithola indlela yokubuyisela izinga langaphambili. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi abaningi abawine ilotho noma izindlalifa zengcebo enkulu balahlekelwa yikho konke eminyakeni embalwa. Akulona ibhadi, kodwa ubuyena. Ingqondo ayikwamukeli ukugcina into engahambisani nokuzibona kwayo. Uma, ngaphakathi, usazibona njengomuntu onemikhawulo, ongafanele ukuchichima, okufanele alwele ukusinda kuphela, ingqondo yakho engaphansi kokwazi izobhekana nokuhola impilo yakho ibuyele kulelo phethini, noma ngabe isikhashana. Kungenzeka wake wakudlula lokho. Ngiyazi lo mqondo ungase uzwakale ulukhuni, kodwa uyakhulula lapho uqonda ukuthi usebenza kanjani. Ngoba uma ukuzibona kungabopha, kungakhulula futhi. Imfihlo ilele ekusebenzeni kusuka ngaphakathi kuya ngaphandle, ukwakha umbono omusha wokuthi ungubani nokuthi ukufanele yini. Akwanele ukushintsha imisebenzi, ukuqala ibhizinisi, noma ukuthola imali eningi. Uma ungaguquli indlela ozibona ngayo, uzoqhubeka nokuzilimaza ngokungaqondile. Kungaki izikhathi owenqaba ithuba ngoba ucabanga, lokhu kuhle kakhulu kimi? Kungaki izikhathi ozizwe ungakhululekile ukwamukela udumo noma isipho esingashintsha indlela yakho?
Lokhu kungakhululeki akukona ukuzithoba, kuwukuzibona kwakho okuzama ukukugcina ezingeni lakho elijwayelekile. Ngangidinga ukwamukela ukuthi impumelelo yayingekona nje ukuzuza okwengeziwe, kodwa yayingukuba umuntu okwazi ukugcina lokho kuchichima. Kwakuwumzabalazo wangaphakathi, njengoba kwakudinga ukulahla izinkolelo ezindala, ukuqeda umuzwa wokungafaneleki, kanye nokusungula ubuyena obusha. Kwakungelula. Kwakukhona izikhathi lapho mina uqobo ngangiseduze nokuyeka, kodwa ngaqaphela ukuthi uma ngingathuthukisi ukuzibona kwami, noma yikuphi ukunqoba kwangaphandle kuzobe kungokwesikhashana. Kufana nokwakha isakhiwo esiphakeme kakhulu emhlabathini ongazinzile. Ungakha isakhiwo esihlabahlaba kakhulu, kodwa uma isisekelo singaqinile, ekugcineni sizodilika. Ukuzibona yiso leso sisekelo. Ngokuqinisa umbono onawona ngawe, ukuqondisa ukuba uzibone njengomuntu okwazi ukuchichima, okwazi ukuqhubeka nokugcina izimpumelelo zakho, impumelelo iba ngeyaphakade. Ngafunda ukuthi kwakunganele ukuthola imali. Ngangidinga ukuguqulwa ngibe uhlobo lomuntu ozizwa ekhululekile ngempumelelo, oyibona njengengxenye yakhe, hayi njengento yangaphandle noma eyesikhashana. Le nqubo iqala ekuthuleni kwengqondo, lapho unquma ukuyeka ukuzibona njengomncane futhi uqale ukuzibona njengohlobo oluhle kakhulu lwalokho oyikho ngempela. Umbuzo ohlala ukhona uthi, isiphi isithombe ozakhela sona manje? Ingabe uzibona ufanele ukuchichima nempumelelo noma umuntu ogwetshwe impi engapheli yokulwa nokushoda? Indlela yokuphila kwakho ayisoze yadlula umbono onawo ngawe? Ngakho-ke, ukuchaza kabusha ukuzibona akukona ukukhetha, kodwa kuyinto engenakuhoxiswa. Lapho ngicabanga ngezibonelo zezinguquko ezijulile nezangempela, izindaba zabantu zihlale zifikela engqondweni, abathi, phakathi kwezimo ezinzima kakhulu, bakwazi ukwakha iqiniso labo ngokukhetha kwangaphakathi. U-Oprah Winfrey ungelinye lalawo magama. Wazalelwa ebumpofu obukhulu, wabhekana nokuhlukunyezwa, ubandlululo, kanye nobuntwana obuthi, ngaphandle komzamo omkhulu, ngabe kwaligcwalisa ikusasa lobuhlungu nokwehluleka. Nokho, ngesikhathi esithile, wanquma ukuthi lezo zinto ngeke zimqondele ubuyena. Waqala ukwakha, ngaphakathi kwakhe, umqondo wokuchuma, ukunqoba, kanye nethonya. Namuhla, akazange nje akhe ingcebo elinganiselwa kumadola ayizigidigidi, kodwa futhi wasungula enye yezinkundla zokuxhumana ezinethonya elikhulu kakhulu emhlabeni. Okwashintsha kwakungazona nje izimo zakhe zangaphandle, kodwa ikakhulukazi indlela ayeyibona ngayo ngaphakathi. Lena yona amandla engqondo uma ihambisana nombono omusha. Futhi mhlawumbe wake wakubona lokhu ezimweni zansuku zonke. Wake wacabanga ukuthenga imoto ethile futhi, ngokuzumayo, waqala ukuyibona yonke indawo. Akusho ukuthi umhlaba ugcwele ngokuzumayo leyo modeli yemoto. Lalihlala likhona, kodwa ingqondo yakho manje yayihlelwe ukulibona. Okufanayo kusebenza emathubeni empumelelo. Akuzungeza njalo, kodwa uwakha kuphela lapho ukunaka kwakho, ukudlidliza kwakho, kanye nokuhlelwa kwengqondo yakho kuhambisana nalokho okufisayo. Futhi yilapho abaningi benza khona iphutha. Bakholwa ukuthi kufanele kuqale babone indawo yangaphandle ishintsha, bese beyaqala ukukholwa. Kodwa ukulandelana empeleni kubuyela emuva. Okokuqala uyakholwa, okokuqala uyazivumelanisa, okokuqala uyakha umbono wangaphakathi. Kuphela ngaleso sikhathi lapho iqiniso langaphandle liqala ukuzivumelanisa nalesi sikhathi esisha. Kwakunjalo ku-Oprah, kwakunjalo kimi, futhi kungaba njalo kunoma ubani onqumayo. Ngakubona lokhu ngamehlo ami kubantu abajwayelekile, bengenaso isimo sokuduma, bengenalo ifa, bengenazo izixhumanisi ezibalulekile. Abantu abathi, ngaphakathi, baqinisile ngethemba lokuhlukumezeka, kodwa abathi, ngokuqondisa kabusha ingqondo yabo, baqala ukuqaphela iminyango ivuleka, abantu abalungile bephambana nabo, imibono isuka kungathi akukho ndawo. Okwashintsha kwakungelona izwe langaphandle. Okwaguqulwa kwaba indlela abaqala ngayo ukuzibona nokuxhumana nokuchichima osekukhona. Kunomehluko omncane ohlukanisa labo abahlala ekushodeni nalabo abahlala ekuchichimeni, futhi lowo mehluko ngumcabango ohlalayo. U-Oprah uyisibonelo esidumile nje,
kodwa awudingi isiteji somhlaba wonke noma amadola ayizigidigidi ebhange lakho ukuze uhlangabezane nalolu shintsho olukhulu. Umane nje ukhethe ukubhekana nawe nomhlaba ngombono ovuselelekile, ukukholwa ukuthi nawe uyafanele, ukuthi nawe uyakwazi. Futhi lapho lokhu kukholwa kungena ebuntwini bakho, umhlaba uqala ukuphendula. Lona ubukhulu bengqondo yomuntu inamandla okuguqula imikhawulo ibe izinyathelo kanye nezibazi zibe amandla okuqhubela phambili ekukhuleni. Okuchaza indlela akukona okwake kwenzeka kuwe, kodwa isinqumo sokuthi uzokuchaza kanjani okwenzekile nokuthi uzokwakhelani kusukela manje. Uma uqonda lokhu, akukho sithiyo esingakubamba. Uba njengomuntu ovule isihluthulelo sokungena okwakuhlala kuvalwe ngaphakathi. Futhi lapho leso simnyango sivuleka, impilo ngeke iphinde ibe njengakuqala. Uma wamukela lokhu kuzibophezela okulula, kukhona okujulile okuqala ukushintsha. Ekuqaleni kungase kubonakale kunganyakazi. Uyahlola amarekhodi, uphinde imishwana, ubone ngeso lengqondo ikusasa, futhi impilo ihlale ingashintshile. Kodwa ngobunono kuqala ukutshalwa impande entsha. Kunjengokutshala imbewu enhlabathini. Izinsuku, mhlawumbe amasonto ambalwa, uyabuka futhi ungaboni lutho. Kodwa ngaphansi kwendawo, endaweni engaqondakali, amandla asevele eqhuma, ayanda, elungiselela ukuvela. Yile ndlela okwenzeka ngayo nasengqondweni yakho. Uma ubuka nje, leli khadi lingase libonakale njengephepha nje, kodwa empeleni libeka isisekelo sokwakha ubuntu obusha. Ngiyazi abaningi bazokungabaza. Mhlawumbe nawe ucabanga, ingaluguqula kanjani yonke into elula kangaka. Nami ngangicabanga lokho kanye. Ngangikungabaza ikhono lami lapho ngibhala phansi umgomo wami okokuqala. Kodwa ngazibophezela ekuzilolongeni futhi ngaqhubeka ngakhuthazela. Futhi kwakungokusebenzisa ukuphindaphinda lokhu lapho ngathola khona amandla okuphunyuka ezindleleni ezindala zokucabanga. Ngoba amandla awasezinhlamvini zamagama ezibhalwe phezu kwalo. Amandla alele ekucabangeni ngalo njalo, ekuzindleni ngalo, ekuliboneni njengeqiniso kuze kube ingqondo yakho iqala ukusebenza ngokuvumelana nalesi siqondiso esisha. Yilapho impilo yakho iqala ukuba nokuvumelana. Uyabona ukuthi awusakhululekile ukukhala ngezokweletha noma ukuphimisa amagama okusweleka. Uqala ukungakhululeki uma uzwa inkulumo ethi imali ayikhuli ezihlahleni, ngoba manje usuyaqonda ukuthi inala ayipheli, futhi okuyinciphisa kuphela ukucushwa kwemicabango yakho. Kushintsha izindlela zokuziphatha ngobunono ngokwemvelo, wenza izinqumo ezinobudala obukhulu, wamukela imibono owawuyichithile ngaphambili, futhi uqala ukuvumelana nalokho okuhambisana nobuntu bakho obuvuselelekile. Futhi ngifuna ucabange ngokujulile manje, zingaki izikhathi owavumela ithuba lakushiyana ngenxa yokwesaba ukuthi awukakulungeli. Zingaki izikhathi oziphikile into engaguqula impilo, ngenxa yokuthi izwi lakho elingaphakathi laphimisela ukungafaneleki. Qonda lokho kwakungesona isimo esibi. Lokho kwakungumshini wokulawula wokuzibona kwakho ulungisa impilo yakho ukuze ihlale ngaphakathi kwemingcele yayo ejwayelekile. Lokhu kuzilolonga ngekhadi kumele umzila oqonde ngqo wokushintsha lowo mshini wokulawula. Ngikubonile lokhu kwenzeka kaningi kubantu abafuna isiqondiso sami. Omunye wabo, indoda nje ejwayelekile, engenakho ukuzethemba, wabhala ekhadini lakhe umgomo owawuzwakala ungenakwenzeka, ukuzuza amadola ayikhulu lamawaka ngenyanga ngayinye. Ekuqaleni wayithola le ndlela ihlekisa, kodwa waqhubeka. Ngemuva kweminyaka emibili, akagcinanga nje ngokufeza umgomo wakhe kodwa wawudlula izikhathi eziningi. Hayi ngenxa yesithakazelo esithile somlingo wento, kodwa ngenxa yokuthi umkhuba wansuku zonke wokucabanga ngayo washintsha indlela azibona ngayo, futhi ngenxa yalokho, nezinyathelo azithathayo. Yingakho ngingasho ngokuqiniseka okukhulu, uma uzibophezela, uma ugcina lo mkhuba izinsuku ezingama-30, ngaphandle kokuphazamiseka, ngeke ube umuntu ofanayo ekugcineni. Ungase ungaboni umphumela ogcwele, kodwa usuke usushintshile indlela ozibona ngayo, futhi yilokho okuyisisekelo sayo yonke inguquko ehlala njalo. Futhi uma uzwa ukuthi lokhu okuqukethwe kuyahambisana nawe, uma kukhona okukuvusayo ngaphakathi,
bhalisela lesi siteshi ngokushesha bese ubonisa ukuthi uyasivumela. Lokhu kungaphezu nje kokweseka, kuyindlela yokuziqinisekisa ukuzibophezela kwakho ekuthuthukiseni kwakho. Ngoba ngikholwe lokhu kumane kuyisiqalo. Ngaso sonke isinyathelo esiya phambili, ngaso sonke isizilolongo esisha, uzokhuphuka izinga elilodwa kulolu hambo, futhi maduze uzobona ukuthi usuphenduke ingxenye yakho eyayibonakala ingafinyeleleki ngaphambili. Manje, cabanga ngomuntu osondelene naye ongase ayidinge lamazwi njengawe. Yabelana ngalokhu okuqukethwe yividiyo nalowo muntu, ngoba isenzo esilula singavusa inhlansi yenguquko empilweni yomunye umuntu. Ukubonga kwami okweqiniso ngobukhona bakho nami namuhla, futhi ngibheke phambili ekuboneni kwami nawe ekurekhodweni okulandelayo, lapho sizoqhubeka khona nokukhuphuka kwethu okuhlangene sibheke ekuchumeni nasekuthuthukeni.